ngithaba nawo ngasho ukuthi kwana ngaze phansi ibhamu engaka mfethu lapha angibuyele umuntu angingabe ngathi ngiyayiqhubu lokungibuyele empeni azi phansi ibhamu engaka ngabe engabheka kahle lapho wethu kudlula nje kuloko mfethu ayizathu ngabe nana nokuthi umuntu ube ngempela mfethu noma angibuka mina lapha ngikhona kusho ngibhamu lapha nanana enoke umuntu ozovuma ngesibhamu noma ngabe kuthiwa abuya after sayikhuluma le nto kanje wavuma ngesibhamu ewindini ngangibuka khona lapho ukuthi sake sathi sesigijima khona sekuvale igenge yakho yaphuma neyibhamu esikhomba yabo ilo khona into engiyibuka lapho ngoba into engihlale ngiyibuza ukuthi la uma kuthiwa nasibamba nambamba umthandi ngaphola nami ngizogqoza kanjani ngangiqala ngikubona umthandi umuntu amhlonipha njengobhulu kwalapha wazathi khona emotini bathi mfowethu uvela mvuliva ungithethe ngolelo nomapolo hayi no into nje sholo okay losilanda hayi no okay losilanda uthi amaphoyisa uyawazi njengamanje yikho into ethintekayo eqondile kuthiwa nansi yenze ngisho ngoba into emnandi leyo ngizotshela ngento ebhala ku Facebook ukuthi uthiwa mthuka njengamanje bayifuna ngimthuka kufanele sifeyisane njengamadoda umthuka ubonaphi ma ngibona le ibhamu ngoba nithi vele yayishutha mina ngibhamu ngangiphethe laphana